Sanibonani, ngiyabingelela uMnguni, umthandi wabantu, indoda engazalanga, indoda kwasephandle, isehlule amanye amadoda umathindwa zimvula. Ngiyabingelela kakhulu kubathandi bale channel, kubathandi bakadokotela uProfessor uMnguni. Namhlanje bakwethu ngizokhipha isimemezelo sokuthi ongenzeki kubantu lapha kuMnguni kuyenzeka. Abantu bonke abadinga ukusizakala, inhlanhla yasedlozini, ukubheda komsamu, ukubheda kwekhaya, ikhaya elingenayo impepho enhle, ikhaya elingenayo impilo yokuthuthuka nempilo yokuya phambili ngenxa yedlozi elivaliwe, ukungaphumeleli kwezingane zizalwa kubaba nomama zingayi phambili, zingakhanyi into zazo, ukungalungela kwakho nje isiqu sakho, izinto, umendo awutholakali, inhlanhla nje ukuthi nawe usebenze njengabantu bonke akwenzeki. Ngizothi ikhona indlela yokuthi ungasizakala la ekhaya kwababa uMnguni, umthandi wabantu. Ngisebenzela eNanda eMawoti, ngikhumbuza abantu 2023 ukuthi isigodlo eMawoti sikhona, bese kuzothi eGoli nakhona futhi ngizobe ngikhona. Ngiyacela ukusho ukuthi zonke lezi nsuku ngiyatholakala eNanda la eMawoti, bese kuthi number 3 ngiyatholakala futhi lapha eSoweto, eOrlando West Extension, lapho ngizobe ngikhona ngomhla ka4, ngizobe khona uqala khona ngomhla ka5 ngoLesihlanu, ngomhla ka3 ngoLesihlanu, nomhla ka4 ngomgqibelo ngizosebenzela khona 2 days. ngoLesihlanu mhla ka3, umgqibelo mhla ka4 ngisebenzela khona. Ngiyacela ngomgqibelo ntambama, ngiyacela wonke umuntu nomuntu olalele azi ukuthi cha, imithi yokuphumelela, imithi yenhlanhla iyatholakala kwababa uMnguni. Bonke abantu abadinga usizo abaseduze neGoli ngicela basondele lapho. Nazi-ke iy'namba abafonayo, ama-direction nawo nama-address konke kukhona. uNkulunkulu anibe nani, uNkulunkulu anibusise, anenzele umusa. Amen.